Sanibonani mphakathi wase Ward 14 ngiyabingelela kusasa ngo-2 kuza ilegislature izobe ise-alliance bathi bacela abahlali abangaba u-70 abangaphumelela kuzobe kunalento yokuthi i-legislature yenza lokho kuthiwa i-public participation. Mhlambe siyabe sesixoxa nokunye mhlambe okuthinta izinto zethu ewadini okungaba ikhalo zethu nanezinye nje izinto ezisithintayo ekuhlaleni. Siyabonga bazolungisela nje cishe abantu abawu-70 ukuthi ke mhlambe sizathi kufika bani kungafiki bani ngeke sikusho lokho kodwa nje bangajabula mangaba nabantu abafikayo ku-70 kuzoba ne-catering yabantu abawu-70. Ngiyabonga kakhulu.